Izwi lomzansi 98.0 the details. Alright, kwaba ngu12 minutes after 8 imsakazweni izwi lomzansi ku 98.0 hlelweni lakho kembizo. Sekhona ke udokotela uZulu a specialist dermatologist. Yes. Okay, uchwepheshe ke wesikhumba. Sawubona. Yebo njani uxoxa? Hamba kahle. Hayi no khamba kahle. Sabonga kakhulu. Ngoba simukanga nje nekhukhula. Bengisala bese kuseni niphephile kodwa kulezi khukhula lezi. Khona. Saqinekile bani. Sengathi zingama manje. Ngathi singaba ne? Hayi seku right. Yeah. Ngiyazi ukuthi indawo eyishake kakhulu uyade ngibona nje indawo zase North uyade ngibona no counselor ke uNicole loke poste njalo ukuthi kune challenge especially le ndawo engala eNorth kanti ngokujwayelekile indawo enokushaya kakhulu ezase South but this time around kube eNorth. Yeah kakhulu. Yeah. But asibonga esekutheneke niphephile. Hayi sibonga uJehova sambonga. Aqhubeke nje. Sabonga kakhulu. Right. Well lolu hlelo ngalithola ke na ku YouTube channel nje ke sizobe ke sikwazi ukuthi sitholakale ke khona so uploada nje ke kungekudala ngaloko ungaphinde ke uhlangabeze kwi app yethu izwi 98 FM kuona ke umsakazo ke wakho izwi lomzansi. Alright, kumela ke ukusubscribe ku channel yethu ezike sifaka ke ama shows ahlukahlukene. Okay, siyabonga. Dr. Zulu ke udermatologist usebenzela ke eBluff ecisha zebhalito usebenzela ke Bluff and then abuya tholakala ke nakwamasho ama contact details wakhe uzowashiya ekupheleni kwalo ke uhlelo. Now today sikhuluma ke nge lupus right? Yini lupus? Lupus isifo esibangwa sithi autoimmune disease. Okay. Because umzimba usukufoma ama antibodies against its own cells. So uyihlasela wona umzimba for no reason. Uyabo? Kodwa kuyenzeka usukubhorekile asazi into eziningi nje ama conditions awu ama autoimmune disorders isikhathi esiningi asazi ukuthi yini esikwi-triggerisha umzimba ukuthi uyibona ngathi lokho kunye okukuwona akubelongi kuwona. Yeah, sometimes kuyenzeka kunama postulations ukuthi perhaps kukhona mhlambe some viral infection or whatever else in the past eyakenzeka. Yase manje lama antibodies ngoba umzimba ufoma amasosha mawuhlangane nezifo ethile ukuthi next time uhlangana naleso sifo ulwe naso. But secabanga ukuthi uba confused umzimba ubone lama cells awo efana naleya infection leya yakuyahlasela umzimba before. However with lupus isikhathi esiningi kumele kube ne genetic predisposition kube ufuzo kube mhlambe noma ngangabe lupus kwi-family kodwa makuthiwa kunomunye umuntu emndenini onayo autoimmune disease mhlambe umama ubaba osisi family like a close or auntie abantu aba close nawo uma bena any other form of autoimmune disease ungenzeka ukuthi nawe ube nayo. So lupus nayo kanjalo ukuthi kuyahamba ngofuzo kwesinye isikhathi kuba medication mhlawumbe uthola medication for something else bese triggerisha lupus. Okay. Yeah, okay. And then kuleye vaccine, right? Angithi uma ngisuke ngijovwa, all right? Whatever vaccine osuke uyithatha. Mangisuke ngijova ngisuke ngifakwa lelo gciwane so that izoma selifika likwazi ukuthi vele umzimba usulijwayela ngithi. I think along those lines vaccine isuke izotriggerisha umzimba ukuthi ines manje unikezwa lelo gciwane lisuke likhathaziwe in a way. So umzimba kodwa still uzokwazi ukuli-identify bese wakha ama antibodies wenzela ukuthi lawo ma antibodies mayibona leyo disease leyo next time you are exposed to it ukwazi ukulwa nayo leso sifo leso. So njoba ubala nje ama vaccines nengiseze impela lapha ukuthi genetic predisposition yenye yama yezinto ezikube engcupheni kube nolupus uphinde futhi kube medication ingakwenza lokho and medications ofaka ama vaccines ngoba nawo ama vaccines can trigger
uyabo, especially with the COVID vaccine sibone ama autoimmune disorders amaningi kakhulu, a variety of them. So kunobuhle obuza ne vaccine, kodwa lobo buhle ngesikhathi uma ngabe wena you are prone, you are predisposed, uvele triggerisha that whole response, yabo. Ngaphezulu kube ama environmental factors. Manje environmental factors for example ilanga umuntu onelupus uzokutshela ukuthi mayiphumela elangeni isikhumba siyantsontsotha kube worse, sazosa kuma features akhona, ilanga liyadlala indima. Ugwayi guys, ugwayi everywhere, ukhona yonke indawo ezifweni. So nakhona kwilupus uthola ukuthi ugwayi ube inkinga kuwena, yabo. So ilupus iki kanjalo, autoimmune disease hayi ukuthi mhlawumbe uthola infection okudla okudlile or ini, but umzimba wakho nje osuke uwakhe amasosha, lamasosha uwakhe for a good purpose, kodwa unfortunately kwabanye abantu trigger kube nale trigger enziwa yona lama auto antibodies ubangele ke ilupus or other autoimmune disorders as well. All right, kushuthi amaxhwele abase ngozini kakhulu kwizifo ke khona. All right, maxhwele ke labantu ababhemayo. Masazawubuza. Ngiyabathi didekile amaxhwele okay labantu ababhemayo. All right. Now asimove ke size ke kule yesikhumba ke, right? Ilupus ingena kanjani kule yesikhumba? So ilupus ingenzeka ibe sesikhumbeni kuphela nje. Cha, kungenzeka futhi ibe affect nama organs akaphathe emzimbeni womuntu, sibize ke systemic nge SLE, systemic lupus erythematosus. Angifuna ukuconfuse abalaleli SLE lupus nje. Okay. So kune chance ukuthi uma une lupus yesikhumba ube so affecteka ama organs ngaphakathi as well. So le yesikhumba inegaba ihlukene, okay? Kuba khona abantu abapresent khona into sithi i butterfly rash ebusweni. Okay. So i butterfly rash if kuzokuthiwa butterfly ngoba ine shape ye butterfly. So izoba kuma cheeks cross. Yes, uvemvana. Izoba kuma cheeks cross over phezu kwekhala, izoba nakulele linye cheek. Okay. Uthola ukuthi oyihlathi ngisho njalo. Uma ngabe uselangeni uthola ukuthi kuba worse, buyantsontsotha ubuso, kufuthe kakhulu, ibe worse rash yakhona. Uyabo? Kwesinye isikhathi kuba irash ungazuthi moyibuka ungazuthi psoriasis, moyibuka o abanye ungazuthi eczema nyana, but iba sendaweni lezi ezitholwa ilanga. So like engalweni la ngaphandle kwengalo, la kwi v-neck, ibe khona nasebusweni nasekhanda. So uma ngabe okay kukhona esithi subacute acute ne chronic no DLE. DLE ke yona kuba ngazuthi abantu bazomona ngathi une vitiligo, kodwa le vitiligo ine rash. Okay. Yabo futhi iyantsontsotha bese langeni. Iba bovu, ibe buhlungu, iba sekhanda. Iphinde futhi ibe nasendlebeni, ibe nayo futhi endaweni lezi ezitholwa ilanga. Okay. Mengabe kumile ekhanda ziyahamba inwele zishe ngempela, zihamba unomphela. Uyabo? So kubalekile ukuthi isheshe ibambeke because ishiya amaskazi lelo hlobo lelupus esithi DLE. Shiya amaskazi ekhanda bese inwele singaphinde zimile, noma yakuphikela imila khona izowashiya amaskazi. Okay. Now uma usukhuluma ke ngayo I've heard abantu akuthi umuntu unenkinga unenkinga yenwele ukuthi how lo sisi unempandla, right? Bese nithi nini no ilupus. Yes. So ziningi yabona izifo zejobu usuyibeka nje. Izifo zescalp ziningi including yona iDLE. Uyabo? So abanye umuntu athi ngine alopecia. I-alopecia descriptive term basically, so akuyona i-diagnosis le. Ziningi impangela ze-alopecia. So iDLE is one of those causes, yabo. Bese kwesinye isikhathi umuntu mezofika ne rash suspicious sesibona ngazuthi angathi lupus le. Singena deeper ke to find out ukuthi akasenayo ne systemic lupus ke manje. Ngitsho khona ngithe iyenzeka affect ngaphakathi. So kwesinye isikhathi mabe ne systemic lupus ke manje baba nelonto emlomeni,
babe nama joint pains ba mhlawumbe uhlushwe isisu siyakuluma sibhlungu simkhiphe senze yonke into izandla mangabe kubanda ziba blue zibe pale zibe bhlungu zibe nenkwantshu as if igaza likho zone za yes ngoba iaffecta nama blood vessels as well ilupus so iaffecta every part of your body mawukuthi ingaphakathi ayikho esikhumbeni nje kuphela. Alright, sazona izilo mzansi 98.0 ohlelweni lakho ke imbizo esikulethela lona ke uhlelo. Okay? Yes, sikhuluma noDokotela ke uZulu unguchwepheshe wesikhumba. Khumbula ke lo hlelo ngalithola na ku YouTube, ezike sizol uploada ku channel yethu Izwi lomzansi. Na ku app sikhona. Alright? Izwi na Net FM. Ingakubulala ne lupus. Yeah, so in fact bengingafuna ukubuza kanje lo mbuzo because mangubuza kanje then usuyamthusa umuntu. You understand? Yeah, but is serious kangakanani? Serious kangakanani? Yes. Okay, before ngize lapho. So if une one autoimmune disease. Okay. Like mhlawumbe let's say une lupus usudiagnose ukuthi une lupus. Siyesithanda ukucheck ukuthi awekho namanye ama autoimmune diseases onawo ngoba ajwayele ukuthi ahambisane ndawonye. Thothi une lupus kuhamba usune vitiligo le lamabala amhlophe o mhlambe kukhona enye into esethi dermatomyositis ama cell weak o mhlambe une thyroid disease now so siyesithanda ayajwayela ukuthi ahambisane ndawonye so wonke anemthelelo ehlukene emzimbeni womuntu. Okay, kodwa sifocuse ku lupus namhlanje. Okay. As sifocuse kuyona i lupus. Usaya kulombuzo bengiwubuzile. Let's rope in vitiligo, right? See team up with lupus. If kuthiwa lezi zifo zo2 ziyahambisana, umthelela uba ngakanani ukuba lupus ibihamba yodwa noma ukuthi sehamba womabili. By the way, vitiligo ngithi la kusuke ngathi njoba ngimnyama nje kanje. Kuba ngathi ubumnyama bami biyaxebuka noma isikhumba siyashintsha. Yes, kusukila kho akusekho bala usumhlophe sinebalela imhlophe. Yeah. So you see vitiligo yona kusuke kuhamba ama melanocytes ama cells lawa akhiqiza ibala lesikhumba somuntu. Yeah. Phela ayigulisi ayenzi lutho ushintsha ibala nje kuphela. I affect your immune system. No, I affect it anyway. Ukuxhumana kwayo ne immune system lento ukuthi immunity yakho iforma ama antibodies ahlasele lama melanocytes but awube nalutho awugula indawo. Now ilupus iproblem yona ngoba idla inga affect inhliziyo inga affect amaphaphu inga affect isibindi inga affect ubuchopho it affects every part of your body. Yabo so umgoze bayo bukhona if ukuthi awusukuma uyotreat uyahamba uyochatha thana ngubaba ngalena nembiza nje ishakwa sayo kanti usuyayiqoba even more. Yabo so kanti kukhona imedication yo control futhi abantu baningi abaphila ne lupus bakwe medication nje baphila impilo yabo ejwayelekile efana na wonke umuntu mabezothola i-treatment early. Yabo sonke isifo uma usheshe wasukumela ungaloku ushona lena le siya controleka. I-lupus ayikho cure yakhona but ikhona imedication yokuyicontrol. Okay. I-lupus yami ihlasele kakhulu isikhumba. Right? Ngiyayibona le makuthi ingaphakathi but ngifuna sifocus ngaphandle. Right. Ibe nankinga kakhulu kusikhumba. Right. And then jiki senginenkinga yevitiligo. Right. Yabona? Right. So sekuyahambisana ke manje. Right. Kwisikhumba. Yes. Umonakala uba ngakanani? No, like I said ukuthi ivitiligo khumbulo. Yes. Makusesikhumbeni kuphela. Okay, ke ngithi ivitiligo kokubili lezinto akho cure, right? Kule medication yokuthi controleke ivitiligo futhi especially mengabe ngezogcwala umzimba wonke. Kunama treatment akhona sekunika wona ama creams nama ointments uvaleke la ivela khona uhambe futhi uphinde ugcobe kuvaleke. Yes, but abanye ba progressa fast. So umuntu oprogressa fast ekuzothi nje uthi athi mhlawumbe uqala ukubona amabala manje se uyafika kwena segcwele umzimba wonke kuze kube namaphilisi esekunika wona ukuthi waphuze ukuze sibambe ka spread fast but siyazi ukuthi ingaphathi lakho alithintekile ngevitiligo and then kube khona kunama treatments ahlukene mhlambe lokho sobuye sifike kukona ukuhlangana kwako ne DLE kundawonye
still sizokutreata ngendlela efanayo because I process yakho iyafana, it's similar, ukuthi indlela emanifesta ngayo ayizofana. Remember DLE yona izoshiya iska, DLE lengithe isikhumba kuphela izoshiya iska ngaphezulu, so kubalekile ukuthi isheshe itreat isheshe ibanje, mayisekhanda izohambisa zonke inwele uphinde ube nenwele. Then olunye uhlobo le DLE yesikhumba nje sodwa, I mean lupus yesikhumba nje sodwa, nakhona itreatwa ngendlela efanayo. Ile ngithebula ngazi ukuthi psoriasis ngazi ukuthi into kanjani. Makuyisikhumba sodwa kungcono kakhulu. Mangabe ukuthi lupus affect nje isikhumba sodwa kungcono kakhulu ukuyitreata than lupus affect umzimba wonke. Yeah, kodwa wonke umuntu ofika ne lupus ngisho ngakuthiwa ufika ubona yesikhumba kuphela, kumele ukuthi simenze ama test check ukuthi ngoba khona amagazi athathwayo azo check ukuthi ay affectile yini ngaphakathi lakhe. Alright, umsakazweni wakhizwe lo mzansi ku 98.0 ohlelweni lakho imbizo kuona umsakazo ke wakho uwazo izingxoxo. Alright, I don't know, angithathe lo mbuzo lo dokotela kuphela isikhathi asisenaso. Ngiyabingelela umsakazweni dokotela, you know nginenkinga ngo2021 ngoJanuary ngahambisa ingane kwesinye ke seyibhedlela ngoba ke esamncane. Kwamphoqa ukuthi ngilale nami ke esibhedlela, ubephukileke eseyokhishwa ke upin, ilapho ke engitinyelwe yinto engingazange ize ngiyibone. Ekseni mangivuka ngivuka khona ngibona into engathi ke ngilunywe umiyane, kwaluma kwaze ke kwangathi umbandamo. Inkinga ke senginayo manje, lento iyatshikiza ngaphakathi, ibhlungu, inamandla uma kushisa. Ngiyile kudokotela wathi ngine infection, kodwa akusenjalo, sengibona sengathi kunesilwanyana esikhona ngaphakathi ngoba sometimes angilali inhlobo inhlungu. Noma iphumile le question yakhe kule yes, but if ungene ngenalutho chances are ukhona isilwanyana esimlumile, kuyenzeka futhi uma ulunye isilwanyana bese ngene infection ngaphezulu. Okay, yeah, so akujwayelekile ukuthi isilwanyana mase kulumile bese singena phakathi. I think kufanele hamba waaseswa kahle loyo. Yes, ba checksisa ukuthi yini lenyakaza ngaphakathi ke exactly. I think ukuluma most likely. Yeah. Uthi ukuphuma usamenshina lo muntu othi ene kuba ulumekile wangathi nesigaqa. Ilupus iyakwenza ukuthi akuyona ilupus lesi. Yes. But ilupus kuyenzeka ukuthi other than irash ube negaqa angathi ihlungu. Okay. Kuyenzeka ube negaqa ngathi ihlungu sithi tumid lupus. Okay. Yabo. Kuyenzeka futhi ube khona esithi vasculitis, kusoku inflammation yama blood vessels imthambo yegazi. Okay. So umuntu hlamba vela amaqhotshana amancane above emlenzeni. Yes. Aluma bebhlungu ngesinye isikhathi. Yabo lokho ehambe buya vasculitis kuyenzeka futhi kwi lupus. Yabo. Iningi izinto ezenzakalayo nje kwi lupus kodwa abantu into mhlambe engathi mhlambe ama signs abangawabona mhlambe bona ile ukuthi avele rash sithi ama sun exposed areas ingalo la isebusweni v-neck. However, ukuba ne rash kuma sun exposed areas does not necessarily mean ukuthi une lupus, because nelanga lingayenza leyo nto lilodwa. Okunye babe izandla zabo makushisa, ilupus affecting ngaphakathi leyo. Yes. Mangabe kubanda ziba pale, kuba ngathi ziba blue, emva kwaloko zibe bhlungu nje izandla. Kwesikhathi nama joints abe bhlungu, especially mevuka ekseni ama joints nje abhlungu izandla, but usually kodwa any other joint can be affected. Yilonde emlonyeni angaziqondi into kanjalo nje. But nginga advise ukuthi uma ngabe uyisolo ukuthi mhlambe kukhona lezi zimpawu nazo ungcono usukume esibhedlela nje uyobona. Ingcono maye affect isikhumba kuphela because it's easier to treat than mezo affecting ngaphakathi. However, may affect isikhumba kusho ukuthi ngeke ingaphakathi affecteke ngoba at some stage ngenzeka ukuthi iaffect isikhumba kuphela, later on nengaphakathi lakho futhi libe affected. All right. Ngikule dokotela sibonge kakhulu. Well ke I lupus ngesizulu cha nama angiyazi. Ayalike igama layo. Nama ngiyazi. So
Kodwa ke ngiyathemba uyaqonda because useyichaza lidokotela wayichaza ukuthi ke yini. Okay. Sinithola kuphi? So ama rooms ama se Bluff. Okay. Kuya book ama walk-ins aswathatha. Okay. Inamba yakho 031-837-5644 noma 082-4898-634. Yeah, uzosizakala ke. All right. Ngilele dokotela sibonge kakhulu. Sure. All right. Dokotela ke uZulu ungamlandelana ku Facebook Dr. T P Zulu Specialist Dermatologist.